Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news bathandi Maskandi ayikho futhi serious le video ngiyacela. So ungayidlula mawuthi ubheka into serious ngoba ayikho serious. Ngapha guys esidini lokuthi uJesu uthi asijabule. SekuDisemba manje. Niyambona ukuthi uyabizwa endaweni ehlukahlukene uyawuqopha umlando yes kuyabhaleka ukuthi usevele ngapha wavela ngapha naye ingoma thina sijabule manje abanye bathi khona abanye ababonisayo basi uthi uJesu kusazobhala ama paragraphs amade nama essay hayi thina ngeke guys sifisa ukunthelela yabona into ukuthi sifisa ukunanela noma ningacelanga le njabule esinayo ngoba thina sikuDisemba thina somthandeni uvele benoma huba sasa basondezela uDisemba basi nayi injabulo musani ukulinda kuze kufike uDisemba ukuthi nijabule kade nithole kanzima unyaka uhambe uzungaka sebusikhala asekho kusizi siyalinqaba manje abanye labanye angaze ngisho ukuthi ubani ngise labanye ngenxa yomona osuwakhele angithi into iyafika iqale kancane ungayinaki iqhubeka ibe enkulu ugcine usuyiyona guys labana bawumona ngentshela bazama ngazo zonke indlela noma kungasena sidingo ngiyaba understand abadlalayo ngiyababona futhi anginankinga nabo sengisho laba obona ukuthi ngempela hayibo lento kuwe ngathi ibhlungu yindaba uvuki nenhlamba ngoba umusic nje lo ingoma le umculo wena yini ekwenza ukuthi ube nenhlamba usuthuka inhlamba uthuka ukuthi ezinye ingane zijabule uyabona ukuthi uzoba umalume wrong uzoba ubaba wrong khona manje we guys enye into sicelela abashana uxolo ukuthi abashana bengatholi sebehahamuzwa ngenxa yokuthi ingane ingoma iyayingenela mayimnandi zizwakale seziyicula ingane egcekeni kanti umalume akekho kuleli side kutholakala ukuthi ingane maseyibuya esikoleni naze emotweni zibelesele le ngoma kuyimoto zomalume ngoba ingoma injalo laba kabathi uMaskandi kunjani sek2024 bakithi sek2024 ekuyibhizinisi njengoba nje amabhizinisi avalwa amanye ilento yokuthi kungabe kusabhekwa isikhathi ngoba lento yesikhathi nayo ibalekile masushaya into enebhizinisi nemali u2024 mawuhamba namagwinya akudayiswa amagwinya yabona njengoba kuvele kwasiqa ingoma naya sizwa ngabe ukuthi isicanucane yabona njengoba uthi isicanucane iyadayisa ingoma iyavelela ingoma ilento ebalekile ngoba ngesinye isikhathi yitho sale siyibuza ukuthi hawu iartist kade isebenza kangaka yasihlala phansi namavideo adabukisayo isikhala omunye secela ukuqokelelwa imali yilokho ungafuni ukuadapt yayizwa into engishoyo yilokhu ungafuni ukuadapt yilokhu ukunqaba ushintsho angisho ukuthi baphume kakhulu ekubeni uMaskandi kodwa ibambe indaba yebhizinisi ibhizinisi liphi ke ukuthi ingoma noma uMaskandi ingene yonke indawo kungabe sekuthiwa hayi lena eyobaba noma lume hostela kuphela sizothini ke thina uyabona nje kulena singena kamnandi kanjani umdanso uyavuma ingoma iyavuma ingane ujabule uthi uJesu asijabule ngazo sengizoyithini lento yekani kumona ngabe ngizoloba nginikhuza mina ngoba kwabanye akakagcwali bakhona abasenayo understanding yokuthi hayi umsebenzi kuphusha umsebenzi kwakhona sebengene ngeinhliziyo kodwa bangena kaphi bafuna ukungena nonyaka olunodaka yilaba ke abanenhlamba ngoba egcineni lenhlamba yakho ubeka nakabi lo msupportayo umsupportela ngenhlamba futhi ngeke ngikhuluma iphutha ngithi inhlamba eyisesayidini elilodwa ndawo zonke inhlamba yavuka guys kubi
mase ninenhlamba. Noma-ke ngingazi ukuthi phela iyona vele indlela yokusaphotha kumaskandi. Cha, angihlangani nenhlamba kusami, ngiyaxolisa. Mina ngi-happy uDumo. Ngi-happy ngani? Nina nathi emva kwe-Paris sizoke sibone. Yaphuma i-Paris sizoke sibone. Kwayona le Paris ayizwakali. Namhlanje nithini? Nisithathele i-Paris niyibeka ngapha. Yona iko 20 something views million. Iko 26 million ilapho. 26 million views e-Paris. Lena isifike kubani? Ku 3 million views. Iyoqeda inyanga iphumile. Nithini-ke nina? Nithi kwa-Paris kwafika intombazane, kwa-Gucci kwafika intombazane. Akunankinga ukuthi kuyasebenzeka, kuyahambeka. Thina singemuva sishaya ihlombe. Nangale kamakhelwane njengoba kushiwo nje ukuthi silindile, kwavela okuhle sizoshaya ihlombe. Inkinga wena unenhliziyo embi enomona. Cha, yini nani bayaphoxa kodwa labo malume. Khona omunye we-guys angiqondile ukuthi ngimgqamise ngekhala, kodwa ikhala lakhe ligqamile. Ukhuluma kuze ngathi uyaqinyeka lo yamalume. Uqhathanisa ngisho izindlu. Ukhulumela ubhuti bakho kanjeni uze baqhathanise langezindlu, angithi ukuphumelela kwabo. Hayibo guysini, abanye umaskandi ubahlanganisile kabi. Thina sizosupport, asivumi ukusanganiswa. Sizosupporta nje sijabule kuphela. Khona uzolalela le video ke ecikeke. Yabo le ndawo le ezokwenza ukuthi uyacikeka umona. Yekani umona ingane zakwethu. Umntaka andi, umntaka malume, yekani umona. Nizama ngayo yonke indlela. Maye phakama ngokuthi kune-feature akunankinga, umsebenzi lo, umsebenzi wakhe. Akufananwa phela. Akufanwana. Nina-ke nifuna ukuthi kube ufika ukuthi ugqamile ukuthi awumthandi. Ufuna ukuthi wena ungamthandi uphinde umlawule. Wayizwa phela yonke. Uzazi kahle ukuthi wena usupport. Yingakho ufuna ukuzogqamisa ukuthi ayikho ingoma aseke ayenza kanje. Uma leyo ngoma enjalo ingamsebenzeli, why ufuna eye lapho? Wena ufuna ukuthi akenze le ngoma le kodwa awumfuni. Hayi labo bhuti laba guys. Sizonibeka kodwa emkhulekweni ngane zakwethu. Enye into esifuna ukuyisho kini, ngeke ukhompithe noSimakade. Awungeke ukhompithe noSimakade. Uthi wena akanayo ingoma esenza ukuthi sibe njani njani. Ufunelani ukuthi abe naleyo ngoma uma uyazi ukuthi yena-ke isiphiwo sakhe asimenzisi leyo ngoma? Wena ukufuna ngoba ufuna ukumbona efeyila. Khohlwa njengesidomi esikoleni. Khohlwa. Siyabonga isupport guys, ngicela niqhubeke nisupport onke ama-artist onke. Lapha ngiyaxolisa nje ukuthi nje sengijabule kwaze kwadlulela, yikho kulobu ukuthi angikhulumi. Yingobani? Bacindezela iParis. Bayazazi ababecindezela iParis. Kunento-ke edaliwe, kunento ephoqwayo. Uqopha umlando nokuwuphoqa akufani. Kuyimanje abaye baze bagxila nesingisi, musuke uzenzisa. Ayekho umaskandi assist osimele ngokuthi kwi-education level ngihambe ngafika phi. Asibalindele vele nge-English, sibalindele ngethalent nomculo nokuba support. Nitshele nabanye. Ngizolobo ngibuya guys. Ngapha kamakhelwane ngoba kusalindiwe, angizukhuluma ngengoma engekho ngithi nayi. Kulezi-ke kulezi ezakudala, hayi bengike ngimlalele noSimi. Bashaya kuleya ethi emoyeni eseyi-favorite. Ikwi-favorite list lethe emoyeni nalethi uthi angimali. Yebo.
Ngoba cha mina angiwadli amandla angiwadli nomona angifuni ukuthi ngiyijwayeze nawo. Phela uSimakade uzongibona mase ngiyijwayeza nomona ngoba manje wena ulwa nento edalwe uNkulunkulu ukuthi izoba nje. uNkulunkulu uyabhala ukuthi nali i-page likaMthandeni wena uzolicisha. Ubani wena? Ubani? Ngomona. Hawu bomalume naze nayiphoxa. Bobhuti niziphoxelani? Kwakhona nje indoda enomona akuzwakali kahle. Hayi akuzwakali indoda enomona. Akuzwakali kahle. Ningangithuki guys, ngiyadlala nani ningangithuki. Ngiyacela sayixoxela nje. Hayi indoda enomona akuzwakali nhlobo.